rumors talking less. Do the imagination, let me put it on the strength. Get me shaking head, but I'll find out where to stay. Keep on doing things when you never switching lane. Yo, ngikhathele. Udinwe mina. Yo, Umempanzi sendi homework. homework futhi ayilomemlo nakana please kodwa ngibani yo. Yo and ile ama function. Intrapa. Yo. And yabona ngesifuna kowenu ngoku. Ubhuti wakho niko zabe Yo. Wathi ngizama ukumfonela yesi. Nasendiniwe ngoku. And ilanga liyatshona. Akayibambi ifoni yakhe futhi. Mhlawumbe sendile. Ngiyamazi ukuthi umbhizi namantombazana. Masimthembe. Ubhizi namantombazana. Guys, jongani. Engwandile lo wani. Nasi lesasifebe lesasijoyina kahle. Lethe tshona ngikhombisa bangifoni yami. Bani phela. Eswena beach. Umfunani umuntu wami. Ngifuna ngani ngikhuluma ngani? You making me a fool. Umfunani umuntu wami. Ngimfuni nix uyo ngilandelelayo. The audacity unje. Ukulandela unje. Akulandela unje. Akulandela unje. Shaya Chomi. Yabona into eniyenzile umbhedo wonke lo. Umbhedo wonke lo. Cela ukubuza nina. Ngingaselazi. Cela ukubuza akekho umuntu enibonile nenzo yonke lento le. Mamelani ke. Senza kanje. Le ntombazana le sihlala lapha egameni. Ngiyangizwa. And mekhani show. Ngingasela man. Mekhani show. Ukuthi akekho find out. Ngiyangizwa. Yeah. Because makhona nje ufind out. Nobosha nonke la. So for the sake of our life, let's just move volume low. Imanda. Yes. Manje hlezi low key, push ispanning non-stop, my zeros. Cutting it for speed as PT. Ready fear for God, never lose hope. Now uzobo Mandela faka amandla nsimbi endala bodla ukhiphulaga. I'm always on the road now. Hope you pray for me. Guys, amalanga yasondela ni ready for birthday celebration yakana lady. Yo plus yowezi wala phayana. Hey, vele lapha kuzobe kumnandi lapha. Hey, and yabo, ngiringe netime ngacela ukuthi ngibole imoto, itime alivumile so sothethe ngemoto manje yabo. Ukuhlike manjalo phela yindumezulu ephathi akumelanga nje siphuthelwe. Avele lapha kumela ukuthi sibaliseke la. Ame ukuthi shama sakanyuka. Hawu, xolani. Sefuma nawe mfethu vele wathula nje. Right. Ndingangani? Hawu sikhuluma ngebirthday celebration yakana lady. Hawu ndoda sinthi lokushawa khazodi ndoda, asibe ngathi ndoda. Ngingangebhede kana lady. Hey, Yazini manje isikhathi siyashaya sivele simashi siyobuye siringanga ngesinye isikhathi. alright wakathi njalo. Vele. Hey. Bayani, I think kwamele ujike manje. Because dasefana usesifikile. Usele nje ithatha nje izidrede sesifikile endlini. Plaza nale ndawo yazogcina solahleka yabo. Yeah. Yazini ne point. Ukusiya semzini. Angibeka ama direction samasha kanjani. Shoot manje uyabona lo first left uzothi first left, then ubuye uthi second left, then ushaye straight vele yabona. Uzobona amakula lapha phambili. Mama told me keep it to yourself. Never tell nobody all the truth.
ngiyashisa wena cima istofu usika uhotlate drive i-KZN hayi angifike ePitoli dala ngizama funa into engcono laba bengiziba manje phetizu nomhlaba phetimula phetiza Sabo, Yebo, njani? ngiyaphila. Azi bengicela usizo lakho la. Bengicela ukubuza. Ngaba wazi 1 Event Street? 1 Event Street. Yeah. Oh, akunankinga ngakuphelezela khona. Ngiphelezela. Yebo, ngiyakwazi. Serious usho? Mm. Angakujabulela lo kakhulu. Okay, asambele. Sabona. Yebo sanibona. Ngasiza ngani? Besizo check ukuthi ukuthi ngokuxolana singamthola. Okwamanje uxolana akekho. Oh. Iklet ningobani? Oh mina nguthando ngihamba noNdumiso. Ngithi abangani bakaxolana. Yithini makajika ke ngizomtshela ukuthi hayi khona abantu abafikile bathi umcheka la. Siyabonga. Okay, ayilungile ke. Xolana ngasebenza avoid kulamalanga. Hey, ngoba kasabonakala 2 times. Asani. Enhle khona kwenzakalani nga? Enhle these days not angisakutholi ukobo hoteli. Kusho these days not angisawazi, awusashayina isilolo, spend isikhathi. Ngiku understand, ithi ngikubeke stars lokishi. Uyakhumbula that day? Tuesday, the time nginikhapha nginibeka la ekhoneni. Ngikhumbula simthe. Ufukile inyama lokishi. Yena. Ilophono osikaramay moyacela. Bethu. Futhi angiboni ukuthi siyamcaba. Igama lakho Andile Ndlovu. Yellow bone, hashkarama. Andile Ndlovu. Showcase. Enhle kamtshele ngayo into lo Andile Ndlovu wakho. Ekuyi understand ukuthi kubekeni ewe yini uzoyibona. Oh mfana, awuvukile ke. Angivukile sesiyobhaya sonke khona. So guys, I hope we've cleared our minds enough. Tomorrow we're going to be writing our last matric paper, which is English. So if any one of us does not make it, it's the end of our relationship. So we're going to make it. Yeah. If you agree with me, put your hand. To us. To us. Let's go together, okay?
Enhlekweni yadenga kahle ekhanda. Yazini, uzongihlanyisa wena. Ngidlekini, sijikjike esithubeni sengivuka ngisehlathini. What if kwenzeka something kimi? Yazona udengi kahle, uzongihlanyisa ikhanda. Angisafuni kube khona ezongihlanganisa nawe, because uzongihlanyisa wena. Yes. Ngithande ngoba ngibona ifuture kuwe, ngithande ngoba ngibona mina nawe siyafera, mara wena ngathi uthatha kancane, fila ngathi ngiyafosa, uhlezi u-etha as if you care, udlala ngemizwa yami, thanda tshela mina ufunani, ngcono sekuthola omunye, cause I'm not good enough for you, ngcono sivalele case, hlezi uphula umoya, ngiphethe wena social amavele wangiblutika, lobi phone bambi call, gadla ku-voicemail. Ngathi ngithanda umuntu manje ngiyayisola manthatha ubheka impilo yami wayimosha lento yothanda ngisayifuna ngiyayifusta njalo mangithanda umuntu vele kudlalwe ngemizwa yami. He? Ngihleka kulona ledlala uAndile angiletha kilo leli. Hayi. Ay showcase yilo leli. Ayi thingene ngizwe ukuthi kuhamba. Awusho ke ndoda. Uthubekwa yini la? Yazi shuthi ngihamba ngiyabheka baba la. Ngibheka umngane wami uAndile. Ngabe ukhona la ekhaya. Andile. Abugcine nini ukumbona? Shuthi ngimgcine emavikini ambala. And the time isihlukana kube ne misunderstanding between thina. Ndodana. Angazi lento engizokutshela yona ukuthi izohlala kanjani wena. Kodwa uAndile sekudlule iminyaka emibili. Wahamba la ekhaya ehamba esikoleni akazabuye. Akasimbona. Hayi. Ngathi ubaba ngimuzwa kahle ukuthi uchaza ukuthini. Ngabe usho ukuthini mawuthi uAndile unyamalela iminyaka emibili endlule. Ngiyazi ukuthi kunzima ukuthi ukhole lokho. Kodwa ayikho indawo la singabheka ngakhona. Lutho uAndile simtholi. Ingakho ke sesicabanga ukuthi mhlawumbe sewendela kwelokhokho bethu. Ingakho singam. Hayi. Akukwazakala baba. Shuthi mina the whole time bengilokhu ngikhuluma nespo. Hayi. Kunjani? Awuziyo umuntu oqala ukufika la ekhaya ngendaba kaAndile. So sicabanga ukuthi ukhethe wena ukuthi usisize. Hayi. Baba, uAndile besilokhu sinaye the whole time. Ngimbambe ngezandla zami zoyi2 besilokhu sistudisha songa happy. Alright. Yabona ndodana. Njengoba ngisho ukuthi shuthi ukhethe wena ukuthi usiholele la kunethambo lakhe khona ukuze sikwazi ukulithola sizolifihla ngesizotha. Sicela usisize ndodana. Kodwa ke kuzomela siqale sifune umsizi noma umthandazi ozosicathulisa kule ndlela le. Mfana wami, umoya waAndile awukutholi ukuphumula. Yemvombatana yashona ngesihluku lesikhulu kakhulu. Mina into engayi-understand lana ukuthi kanti wayemoya kaAndile alandela mina. Cause mina ngazi lutho.
akabulawanga yimi u-Andile. Ingoba ukholelwa ekutheni nguwe kuphela lo ngasida kuthatholakala. Futhi na ungakwendi lokho, umoya wakhe ngede wayeka ukulandzela. Siyakuzwa Mthandazi. Manje yini lena futhi uthi siyenze? Kufuthi sithola umtimba wakhe. Simgcobe ngalesikhulu sizothi. Mfana wami, takusita kuthi umtshele yonke into lo yadile. Nekuthi nahlangana kanjani. Shothi uqala kwami ukubona u-Andile. Ngambona bekusekuseni sesikoleni nabangani bami. Then the following day bekuyi after school. Wangisiza wangiphelezela wangibonisa indlela. Cause bengayiboni. Then ngolunye usuku wangi-invite kubo bese yostudisha. Ngagcina ngizumeke esofeni. Then kwathi mangivuka ekseni ngiphaphama ehlathini ukuthi kanjani thina today angazi nama ngi-understand ukuthi kwenzakalani ngalolu suku. Tomate siphuthumeni lelo hlathi lowavuka kulo. Khona Andile imvolo yafuna ukukhombisa yona. Usakhumbula mfana wami la wavuka khona? Ngicomment asambe. Kupala. Khona into evelayo. Asifonele amaphoyisa. Andile mntanami.